Why are you running? Why are you running? Ngicela ngalokothi imali yami ngikhala ngalesambe bhenkina leya mali yami imali yami ngikhala ngalesambe bhenkina ngicela ngalokothi imali yami ngikhala ngalesambe bhenkina leya mali yami imali yami ngikhala ngalesambe bhenkina. So tell us, Doc, what happened with Capitec? Kagcine banking no 350 qeda kuthola ikholi kushoda amaphampasi ububebi teta kukho easy ubebi umama ehleze efoni efuna imali waze wankila Capitec bengikuthemba wasliza nebank balance shaya ushuni ka triple M dala ngifona kwaze kwaphela i-airtime bayangithuka bathi ngititi sebeze ba-eda nemali yobisi sebezothola ne-frustrity yazi igwema ukuphosta mina ku-ladies house mangibhekiwe disi yashintsha sekuzofika isikhathi sokubhenefitha othi ngiye ngimashonisa zame ukuze ngizothola ngicela ngalokothi imali yami ngikhala ngalesambe bhenkini lami leya mali yami imali yami ngikhala ngalesambe bhenkini lami ngicela ngalokothi imali yami ngikhala ngalesambe bhenkini lami leya mali yami imali yami ngikhala ngalesambe bhenkini lami. My back's up, you are stupid. So will pay for this machonist.